Bantu basemzinto, umpostoli iBhindlovu uzobe eze kunina kule nyanga yangoMeyi 2025. Uyafikela eJolverton Community Hall ngo-10 ekseni mhla ka-1 kuMeyi 2025. Kuthi mhla ka-15 kuMeyi, umpostoli uyobe ehambela abantu basesikhawini. Uyofikela eNew Hall eduze naseThokoza Clinic ngo-10 ekseni. Imithandazo yenu isizwakele bantu bakwaNzimakwe. Umpostoli uza kunina ngomhla ka-16 kuMeyi 2025. Uyafikela khona lapha eLaTshoda Community Hall. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Mase kuthi mhla ka-17 kuMeyi 2025. Uyafikela khona lapha eGreytown, eKing Edward Ground. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Le mimoya elapha kulela khaya lakho seyiphelelwe isikhathi. Kuzojika izinto empilweni yakho obekuboshwa abathakathi kuyoqaqeka. Le mali engahlali ekhaya lakho, lezinto ezihamba phezulu kwendlu yakho, lo muzi wakho othi uyawakha awupheli. Usuhambe kakhulu ukhipha imali kodwa awunasixazululo. Phatha u500 rand. Umpostoli uyokunika insebenzo ezokusiza ikuxoshele nale moya ehamba kulela khaya lakho. Woza kule nkonzo, umpostoli uyokukhulekela, akhulume nesibusiso phezulu kwakho. Wena uyophumelela. Phatha umhlabathi wakho wasegcekeni, umpostoli akhulule ikhaya lakho. Ungakhohlwa ukuthi ikhona i1-on-1. Mawufisa ukuhlala phansi nompostoli, ukhulume ngesimo sakho, akuhlolele ngokwakamoya. Mawudinga eminye imininingwane, fonela i-call center yethu. Inamba zikhona ku-screen. Shalom.